Together, growing in faith, changing communities. uNkulunkulu wabona ukwenza kwabaseNinive ukuthi baphenduka endleleni yabo embi. Ngalokho ke wahoxisa ayithe uzobehlisela khona. Mhlambe zimbili noma zintathu indawo embhalweni engcwele la uNkulunkulu eshintsha khona umqondo wakhe esethe uzobhubhisa. Eyokuqala engikhumbulayo uthi uMose mekhuphukele entabeni ahlale noNkulunkulu isikhathi sibe side. Abantu baye-Aroni bathi senzele uNkulunkulu wethu ngoba uMose akasabuyi. U-Aroni athatha amacici nakho konke kwegolide akuhlanganise ababumbene ithole maqedane alibize ngoNkulunkulu. Uthobhala kahle uNkulunkulu wabuka wacunuka wadinwa wabe sethi Mose ngizobabhubhisa bonke ngaphandle kwakho nomuzi wakho. Athi mehla uMose eyibuka lento wawisa ayephethe ngovalo nokwesaba nokuthuka nokuzwa ukuba uJehova usewudwebile umuga wathi ngiyabaqotha ngiyaqeda ngabo. Izwi likaNkulunkulu uMose wabuyela kuNkulunkulu wayonceka. Wathi Nkosi ngiyacela ungabaqedi abantu bakho izwe lizohleka wena. Sabantu siyehluleka. Kunezinto esizozenza esizenzayo ezimnukela kabi uNkulunkulu maqedane athi I'm done. Seqedile ngayo. Bathi bayasikhulumela athi uNkulunkulu angisafune umuntu ozomkhulumela loyo. Sengimnikile ithuba wahluleka ngamnika wehluleka sengilight. Akazi kuzwakala naphakade khona kwakela ngoku. Balekela kuwenqaba yithi encengo babutho benxusa ukukhulekela. Akazi kuzwakala naphakade. Sikhulekele thina abayizulu manje nangesikhathi sokufa kwethu. Yona nkonzo esiqala ngayo namhlanje esizothi kuNkulunkulu siyabazi ububi bethu. Sho njalo uDavide kumahubo 51 athi ngihawukele Nkosi ngenxa yomusa wakho. Athi bheka okubi nokulichilo athi ngikwenzile emehlweni akho. Athi okubhala kahle encwadini yamahubo 130 if you, O Lord, should mark our guilt, Lord, who will survive? Kube wena Nkosi bewubheka ububi bethu osubani obeyakuma phambi kobuso bakho. Konze ngifuna siqale ngayo namhlanje inkonzo yokuthi Nkosi bewungeguqule nesinqumo okusithathile ngempilo yami. Nkosi bewungeguqule nesinqumo okusithathile ngabantwana bami. Nkosi bewungeguqule nesinqumo okusithathile ngomndeni wami. Nkosi bewungeguqule nesinqumo okusithathile ngomndeni wakithi. Nkosi bewungeguqule nesinqumo okusithathile ngakho konke obungiphe kona wathi manje sengiyabsusa sengibuyisela kuwena. Nkosi bewungeshintsheni umqondo. Konje uqala le. Nkosi shintsha umqondo. Sho njalo ubhala kahle
encwadini yesambulo uthi bheka ngiyakwazi ukuhlupheka kwakho nokuyikhathaza kwakho ngiyakwazi athi nothando lwasendulo ngiyalwazi nokukhuthala kwakho ngiyalwazi uthi kodwa voye nakho ngawo uthando ongithanda ngalo usamthanda athi awubantu athi awushisi athi untuku ingakho ngizokuhlanza singene enkonzweni yokuthi Nkosi ungangihlanzi ungangideli ungangibukanisi nabantu wangenzisa ihlaya ngenzaka kahle ngiyavuma phambi kwakho konzo yesibili kungani uNkulunkulu awushintsha umqondo lithi izwi likaNkulunkulu wabona uphenduka kwabo yini ofisa ukuyishintsha kulolu hambo lwasengombe lwalesikhathi yini ngifisa ukuba ngithi mangifika la ebese ngithi ma naku ngikushiya wena hamba ukushisa hamba ukulahla ngoba mina ngihlulekile ukuyilahlela khona izinto ehlulekayo ukuyishiya ngoba sifike siyishiye sibuyele kuzona uyabona umuntu oshintsha wardrobe yakhe lezinto ayisakulingani akakayinika abaswele beyayithatha ayoyipakisha ayifake etrankini ayoyibeka kwenye indawo ayifake ama-space savers enethemba lokuthi usazolipha athi bese ngiphile athi leyajini isangilingana khona nabanye abantu endaweni yokholwa zithi bayibashaya izinto bashiye bayishiyele izinto bahlale bathembeke uNkulunkulu kuthi base kumnandi ebese bekhumbulika kade la angifuni siyobeka asilahleni yini ozoyishiya kuma namhlanje ebusuku uthi ma hamba ungilahlele hamba ushisa ngisakufuni lithi izwi likaNkulunkulu wabona ukuphenduka kwabo maqedane wahoxisa uthi obhala kahle encwadini engcwele wathi uJesu eshumayela izwi likaNkulunkulu ngobuningi babantu kwakhona insizwa eziphethe uhamba ngohlaka elele phansi zathi mayifika zangakwazi ungena zaqaqupahla maqedane zamehlisa uthobhala kahle uJesu wabona ukholo lwabo wamsindisa ogulayo abanye bethu ba right kodwa sibashiye emakhaya abasenkingeni inkonzo yokuqala kumina inkonzo yokuba kulolu kholo enalo bengemsindise nosekhaya bengemsindise nothandwa inhliziyo yami bengemsindiseni osebenza nami bengemsindiseni ocela ukuba ngimkhulekise bengemsindiseni who's given ample life khona abanye abantu ekuthiwa they are beyond redemption khona abanye abantu where you've written them off and say si-right singakhulumisani sinjalo si-right singahambelani sinjalo si-right singasakhulumi sinjalo si-right sihlangane ey'nkantolo sinjalo si-right sisendelana ama-SMS sinjalo si-right sibheda sinje usakhona lolu kholo olunomsindiso. Let's go a little bit deeper. Ukuza kwakho la ingome kungamsindisa nowakini owashona izinto engekho right kuyena. Athi mebuka uNkulunkulu athi mesibheka sinamhlanje ngome ngomnxuselo Ndlovukazi yezulu maqedane athi obani laba babizwayo
nene wazi umuzi osulela ulwengu ongahlali umuntu ongahanjelwa umuntu mase kufika intombi zakuleli ekhaya kwakuwumuzwe esalwazi lo zifika nabayeni bazo ifika nabantwana bazo noma kufika insizwa lo makoti nezingane thiwa sizoqoqa sizocenta sizovula kushaya umoya leli lisindaba lingabe into enjalo abantu bakena sebalala hayi ngoba nakho usambe kahle kodwa ngoba nakho sibe nonyawo oluhle safika sazobona indlovukazi Yesu ukuthi uNkulunkulu akathi bebabiza ebabuka angabheki ukuthi wena isigwebo sakho sasele athi ngoba namhlanje ngimenezwe kuleya ndawo ngamenyezwa umuntu engithi mangibuka ukukholwa kwakhe bese ngiyahawukela kani izinto uNkulunkulu asenzela zona not by our merits hayi ngoba nakho kusifanele kodwa for the sake of his name athi angifuna ukuphoqa abantu mina nabona manje bakhona imicimbi ekhaya kodwa umuntu owenza umcimbi ekhaya uthola ukuthi uyancishana uzofika abangani bakho noma kuzofika ama colleagues uyazi vele ekhaya ukuthi lona owenza umcimbi methenga ukalabanje wazibona eminye imizi kuthiwa makuphekwa khona kuba lwamaqatha lo wenza umcimbi uyaziwa unjalo and so ukuze wena ungaphoxeki kuma colleagues akho uyayuthenge ozobeka mase kufikiwe bese ubanika abantu because abantu bazosaya kini safike salamba. The same applies to God. Khona izinto uNkulunkulu asenzela zona not because we deserve it but because abantu bazobuza ukuthi kanti uphi lo uNkulunkulu wabo. Khona izinto umazi usenzela zona because uma ngafuna ukuba isehluleke. Uzothi uma kuthiwe bebeze kumina engome angisale sengibanika even though they don't deserve it. Because angifuna abantu babuyele ngale idea yokuthi ngake ngome maqedana izinto zawes. Hayi ngoba nakusifanele. Ngoba nakhi yena akasona isehluleki. Sekuba khona enye ipoint engithusayo. Now uNkulunkulu obukayo adabuke abenomusa bukuJona obukayo abenomhobolo. Likhizwe likaNkulunkulu uJona wajaba wathukuthela wathi enkosini vele wena Nkosi bengishilo ukuthi labantu ngeke ubabhubhise. Nyamsaba umuntu mina. Abantu abanemochwane they can only eat ngokufa komuntu. Abantu abanamakhaza they can only eat ngoba kunedumbu emakhazeni. Khona abanye abantu abangekho happy ukuthi uyaphila because abakwazi ukudla. Khona abanye abantu abangekho happy ukuthi izinto zakho zihamba kahle. uJona yini lena emjabulisayo, yini lena emthukuthelisayo ukuthi uNkulunkulu uveze umusa kumina nawe. But unfortunately, abanye bethu can have the same attitude. Uyamanzi umuntu ozothi ngizomkhulekela ngimame lo yana
ngiRoma mina siyaqalekisa thina ngizomenzela iRusale mina ngizomenzela iNovena mina ngizomenzela imisa lesibongo mina ngizomyela nje athi uNkulunkulu no shenge kwenzeke lutho ke angazi ingaki ingozi esinde kuzona angazi ingaki imkhonto esinde kuyona sebemtshelile uNkulunkulu sebeyile kubantu athi uNkulunkulu not today not now not yena athi uDavid ngiswele imilomo yokubona yazi when you think of this ukuthi uNkulunkulu wethu ukwazi ukuzivikela silele singaboni sifulathele athi but uyadelela uyaqhosha unaso isikhathi sami akuze la akubuka usuku lakho lonke buka lokudlo kokuhle uyazi bekunopoison la but mina ngihambe eqala wakudla kodwa wangalimana mina ngihambe eqala phambi kwakho ngadilayisa by a second bekunengozi bangaka badlabelele maqedane bavuke bephila. Let's be honest with ourselves. Bangaki okukhulunywa ngabo kuma boardrooms nama meetings kuthiwa asiterminate la asilahleni la thatha iCV la uyifakelena itholwe usizo cleanayo ayotshela iCEO noma iMD ebengazi lutho ithi ngitholele iphepha emgqonyeni angazi noma lenzeke ngephutha umbona uNkulunkulu esuka level 1 2 3 ayokufaka on top athi lomunye but nanti esidingayo kodwa nawe debenze ama interviews bathi asimtholanga athi mina yakwazi ukubonyulwa Tipari ngifoneliwe kwathiwa sorry athi uNkulunkulu bathi sorry kodwa mina ngithe ngiyamfuna. And so Jonah kumina udiniwe but udiniwe ukuthi uNkulunkulu wethu nomusa kontekthwa umona nomhobolo nginenkinga yokuthi uNkulunkulu has blessed you. Why? Akuve kunzima ukuba ubusiseke umuntu nomhobolo. Hlezi ixoxa le noma sendlini. Umhobolo ke kuyawuthanda uFatima Dela. Ubiza umhobolo nangani nangomgolo. Ubiza wonke lamagama lawo. Kahle ukuhlala noFatima Sendala. Kodwa theory yakhe ne-theology yakhe i-powerful ngokuthi fuze nawe singila uma unenhliziyo embi uNkulunkulu akakwazi ukusisa. uJona ekudinweni kwakhe uNkulunkulu yakuyena uthi uNkulunkulu kuyena kungani umoya wakho ujabe kangaka udinwe yini? How many of us are struggling with anger? There is good, healthy anger. There is terrible, dangerous, cancerous anger. Uma ulaka lakho nokudina kwakho last more than 2 hours, you need help. Uma ulaka lwakho lwenza uthathi inqumo ezingakisi phambili, you need help. uNkulunkulu ungani unikubeleka
us are unhappy. And it's good, but why are you unhappy? Why am I jahule? Why wakho ngenakuthula? Hayi Nkosi angikho happy njengoba ingane ziyangihlupha. Nkosi angikho happy ngoba emsebenzini bayangihlupha. Nkosi angikho happy ngoba umyeni wami uyangihlupha. Nkosi angikho. Have you realized ukuthi i-happiness yakho usuyinika omunye umuntu? When i-happiness yakho idepende enganeni, idependa kumyeni, idependa kunkosikazi, idependa ku-boyfriend, idependa ku-girlfriend, idependa. Ayibo, take your own happiness and make it yours. Sengwazi nje ngempela iminyaka ungabe happy ngoba nakho usipanman. uJona uzumbona ukuthi unomgolo nomhobholo omubi kangakanani. Uyahamba uyokwakha itende nje lincane la izohlala khona. Lethi izwi likaNkulunkulu wayihlalela ukubuka elinde ukuthi uNkulunkulu uzoshisa nini yamuzi. My God. There are people who come into your life not because they love you. They are in your life so that they can be sure that your life is destroyed. Someone we singila nawe sibewu nawe lingode. Uyazi khona abanye abantu besifazane osebenzisa igama lokuthi ngiyathanda so that they become the part of your downfall. Ububuka uSamson noDelilah. uDelilah wathanda uSamson not because emthanda. Wahlala noSamson ukuze aqinisekise ukuba amacebo abantwana bamaFiliste ayapheleliswa. My God, kunabantu enizosebenza nabo. Uyamazi umuntu who's planted for your destruction. Ngisho mase ngisho. Khona umunye umuntu emsebenzini akazile ngoba ezosebenza. Khona la uJesu esho khona mabebuza abafundi ukuthi inkosi sitshale imbewu enhle la kungani khona namhlanje sekukhona lokhula athi ubhala kahle encwadini athi lokhula litshalwe ngomubi. There are people who are planted in our lives in the name of friendship, love, sisters, brothers, friends. They are only there for one reason: your destruction. Have a better patience. They study you. They come into your life. They come into the life of your family. We've studied this with the Russian spies. Which they train them at a very young age. That's why it's very hard to penetrate Russia and China. What was your mission? Destruction of that person. What is your mission? Destruction of that family. uJona uhleli ulindile. Bangapha abantu abahleli bebuka impilo yakho belindile. Then there's this crazy idea. Khona labantu who kiss and tell. Uyazi nje ufuna umuntu nje engizokuxoxela khona into engishisayo wemngani wami. Uyazi phela sekwenze ukuthi hayibo ngithole inkofe ukuthi hayibo ngibona ukuthi. Uyazi inkinga kaJona, rather inkinga kaSamson, it's not ukuthi walala nomuntu wesifazane. Inkinga kaSamson walala neslima somuntu wesifazane. Nesizulu sami. And so inkinga yethu, it's not ukuthi umngani wami ungilimazile. Inkinga yethu simtshela izinto engamdingi.
Wena wayefuna ukungitshela ukuthi izinto zakho ihamba kahle zami ngahambi kahle. Wayefuna ukungitshela wena uthola ama opportunities mina ngawatholi. We've seen it in marriages. Why ubone kangcono mina ngabone kangcono? We've seen it among siblings. Why when unezinto ezirathi nangenazo? We've seen it among abazali nabantwana. UNkulunkulu uyave yixoki. UNkulunkulu yamdedela uJohn uba lapha mesuka amilisa isihlahla sinika uJohn umthunzi. Ajabula uJohn ngomthunzi. Ngakusasa uNkulunkulu afake isihlava, emefaka lesihlava ebese sibunisa isihlahla maqedana uJohn aphume adilwe. Afu uNkulunkulu edelele ayobuza uJohn athi udilwe yini? Athi omunye inkosi lesi sihlahla besila izolo kodwa siseko. Okomuntu nwayi yokwakho khona abanye abantu who are very critical and they like a sharp sword. They have a sharp tongue at criticizing bonke abanye abantu. Yamazi umama ohlale hayi laba ukuthi hey wenkosikazi awukwazi ukugxeka ingane zenkosikazi nawe ungakuthi sakhe isisu sazana. Ngokuthi usubagxeke bonke sewukhulume ngabo bonke athi uNkulunkulu ngizohlubelelisa the worst thing esibelethweni sakho. Uboyiqaphela into oyigxeka uyizonde kubo bonke abanye abantu and you make them feel so small. Yazi uNkulunkulu uyayimultiply times ey'nganeni zakho. Mengasayenzanga ey'nganeni zakho ayenze kubazukulu. Kodwa make sure athi uNkulunkulu ngifuna ubone. Lithi ixoxo ngelinye ilanga abafana mabehlele emfuleni bethatha umsunguli bephuza amanzi bese bechatha ngosunguli balichathe ngosunguli liphenduka ixoxo seliqhubeleni ngalo lithi nina kumdlalo kodwa thina kukufa. Khona abanye abantu who have no sense of filter. Akhuluma noma yini. Hayi ngizomgiva mina, ngizomtshela zakhe mina, ngiyaziwa vele mina, ngizomsendela i-text, ngiqede ngiphume kuyena. Vele mhlawumbe usiqhwanga. Vele mhlawumbe uyasanjwa. But ukwenza kuwena. Karma has a way of coming back. Kobuya sephindiwe kubantwana bakho. Awukwazi ukuphosa itshe wakhe ngamaglasi. Bese kuba khona abanye abantu akuve kulula musakudelela kule mase kubona hayi phela baba baba izinto ziyahlupha baba baba impilo baba baba. You become very understanding when it affects you. But when it affects them, you critical. Uthi uNkulunkulu kuJona, uNkulunkulu enye indoda manje, yazi? Uthi uNkulunkulu kuJona, you worried about isihlahla. What about 120,000 innocent lives? I see. Selfish kwesinye isikhathi. Khona kuleke yakhula ihlupheka kabuhlungu. Sonke nje mina ngakhula ngihlupheka. Kodwa ngiyayisaba ke ngikhula ihlupheka kabuhlungu ngoba icabangela yona. Mina ngakhula ngilehlupheki esithi sizodla sonke. Nabaze ihlupheke njalo. Mina ngizalo madakeni eshaya inkinsa yethu.
uthi mufuna mina ngithole emhlangeni. Ngoba emhlangeni wayidayisa isiqatha nemfulankula nogavini. Don't be selfish. Don't think only of yourself. Hlala nabantu emndenini. If samba su4 ngizizwa ukuthi ngilambile. Why am I so stupid ngicabanga ukuthi nomunye umuntu ulambile? If ngena endlini noma ngivuka ekseni ngiyongena efrijini ngidla ukudla ngitshela ukuthi ngilambile laba abanye basuthiswe yini? Engikwenza mina angikwenze nakwabanye. Sonke sisuke ndawonye eThekwini. Sonke sesengome. Ayibo mangiqeda amanzi ashisayo. Omunye uzowathola kanjani? Mangibanga umsindo belele mina mangilele ngawufuna umsindo ngoba nginjani? Amanye relationships ethu are not thriving because sinomona. Tukulunkulu, you worried about this. What about 120,000 innocent lives?